Sanibingelela emakhaya kuphi nakuphi lapha enikhona. Sicela ukuthatha ithuba nje sizethule igama ngomduduzo ngomkhwanazi ovela kwenhlangano ithuleleni organization. Namhlanje ke umsombuluko benga-expecte lutho, sengithola ucingo nje kunomama kuthiwa lapho ukhosini sicela ukubona mina usuka le kwaNdongazibomvu eMgungundlovu. Awu mama ubuze kanjani eThekwini? Hayi bengithi ngizobeka udaba nami lapho ukhosini sekuthiwa kangikhulume ngothuleleni ngenhlanhla ube nenhlanhla nje ugogo because besiyogibela ematheksi naseMaritzburg. Sengithi ngoba umuntu omdala ngimnike ithuba ngimlalele ngezwe ukuthi ukhala ngani. Sawubona gogo. Yebo mntanami. Siyaphila njani? Ngiyaphila. Gogo bani igama? Nguthandiwe Dlamini. Kephi? Ngihlala ka-18 Holiday Street ePietermaritzburg. eMgungundlovu? Yebo. Hawu la kuhlala khona uhulumeni wangu kwesifundazwe? Yebo. Yini usukaphi gogo uzobheka thina? Ngenkinga yami. Inkinga yami ngo-2017 umasipala wasemsunduze wakade esebenza imitha lakhe ngaphandle komuzi wami. Amanzi achitheka lapho wawathatha wafaka kumina. Sase sivele sesikhulumileke nabo lapha emanzini ukuthi njengoba imitha labo ngalungile bangalingi bafake inkinga yabo ngoba kade babe ngikhokhisa imali ongeyona base bethi hayi ngeke kuze kwenzeke. Kuthe ngoFebruary yafika incwadi ifuna ukuthi ngikhokhe imali enkulu. Ngahamba ngayobatshela base bethi hayi angibhala incwadi masinyane ukuze kulungiswe lelo phutha. Ngayibhala incwadi ngoMarch ka2017 ngayihambisa lapha ku-department yamanzi. Emva kwalokho ke iyehla imali ngo-April nango-May. NgoJune yabuyisa inkulu kakhulu ngoba ngoFebruary ngalesa sikhathi eqaleni yayikade u500 onemali. Yathi mayisibuya yabuyisa isiwu9000 onemali sekushoda kancane ukuthi kube yi1000. Ukusukela lapho ke mase sengiphindela basakwazi ukuyicazula lonke ngonomphela yakhuphuka njalo ilokhuphuka kancane ngiyabika yonke indawo ko-premier ko-mayor ngaphakathi lapha eMsunduzi kukaChet ka-SA Shed ka333 Church Street ngiyabika nakhona bangenisa wonke ama-office akukho la ngingaziwa khona. Ngiyangena ngelinye ilanga bathi ngiba ngumsindo ngikhishwa ama-security ngiyehla nje ngiyenyuka ngisengabika nakamongameli yonke indawo. Ngelinye ilanga ke ngo2021 ngoba ukuqala kwabo emva kwaloko bajike bangivalela ugesi. Angina ugesi ngahlala ngiloko ngiphuma ke ngimemeza ngima nasemgaqweni ngizama ukuthi nami ngimemeze ngiyibona abantu beshisa namathayi ngishisa namathayi. Emva kwalokho ke ngokusukela ngo2019 ngo2021 ke bavala unomphela nje akuphinda bebele ukuthi mengikhala ngimemeza bangivulele ngiphinde futhi abuya azovala bavale futhi. Lokwasukela u2021 ngomhla ka12 bavala ke. Emva kwaloko ngomhla 15 ngafike ngoba ngangasafuna ukuthi ngiloku ngimemeze emgaqweni kakhulu. Ngangihamba nongane no6 years. Kwaku6 years kwaku8 years. Ngafika ngayihlala lapha ngase KFC ku-Church Street ngayibasela lapho ngapheka ngithi ngenzela ukuthi umphakathi ubone ukuthi akunagesi endlini. Umphakathi wona wangisusa lapho. Omunye abaningi baye bekukhumbule lokho bathi angihambe ngoba ngihleli ngenzansi ngangihamba nengane. Bathi ngwavele sebevalile sengihlale ngahlala bavele bavala lapha kamasipala bangabana ndaba. Upheka emgwaqeni? Ngipheka nje ngihamba nengane. Uphethe namabhodo? Ngiphethe ibhodo yebo. Base bethi akungcono ngiye ngakameya ukuze bekwazi ukuthi mhlawumbe ime izongizwela. Ngathi ngifika lapho ngangihamba nomphakathi wafika ngibeka nje lapha ya. Baqhamuka abasebenzi bakhona ababesebenza khona bebaleka nezinto zami ke bethi ngiyahlanya besho zonke izinto. Kwathi mase behambile abasemini sengathi bayangibona ukuthi angiguli futhi ngihamba nengane. Bathi ayihlala ukhona uzofika wasebusuku akusiza. Lo wasebusuku wafika wathi ngiyazi angisize ngalutho. Wangitshela nje ukuthi ngihlalelane la eThawini ngoba nginamali wangidelela. Emva kwaloko ke walanda umshanelo lapha ethi angisuke lapha la ngangikhona ngihleli nje nengane. Walanda umshanelo engiphusha wazi wanqamukela kumina umshanelo wawubamba wazi wabambili ubamba usumbili engiphusha. Kusho ukuthi ngangivele senginyelile laba basemini nabo babebaleka nezinto zami lezi bethi hayi lo mama uyahlanya. Umlezo wasuvuvukele nala ingalo isivuvukele ingaka ngahamba ngaye emaphoyiseni ngahamba ngayisibhedlela. Ngalifaka icala ngina case number alikaze lingene sengabika kamongameli bayazi lenkinga ine reference number kamongameli kameya bayayazi yonke indawo naseParliament lapha kaZulu Natal bayayazi bikiwe nje yonke indawo kodwa akekho kwazi ukuyicazulula ngoba bayabona ukuthi laba abenze abarong manje abakwazi ukuyicazulula icazulule nje
iqale le mali ila ko 1000 manje ngiyacabanga ukuthi 100,000 ngigcine u97,000. bathi funeka khona le mali Le mali ikhuphuka njalo ngokudelela uma ungahlala ubuke lezi incwadi ikhuphuka ngokudelela uma ungahlala nje ube nesikhathi uzibuka lezi incwadi bayikhuphula ngisho ugesi uvaliwe bese bebhala ukuthi ngisebenzisa ugesi wemali engaka njalo iyakhuphuka kodwa noma ugesi ungekho kodwa nje iyakhuphuka ngokudelela ukubona ukuthi ukudelela ukuthi bona bafuna ukuthi ngazi ukuthi nje kufuna ngize ngiyikhokhe. Manje nginenkinga phela ngihlala nezingane. Izingane azikwazi ukuphila ngaphandle kwagesi ngoba ziyafunda, amanzi iphuma iconsi awukwazi ukwasha emshinini awukwazi ukusebenzisa shower. Leli consi eliphuma siyabeka ke uma ubeke nje u20 liter kuze mhlambe kucishe kuphele uma ubeka ulokhuzana 20 liter uyaphela amabili noma mhlambe kuze kudlulele emaweni amabili. Ngihlupha kakhulu ngoba inkinga yami kade yinde nje njengoba betha ngikhokhe ngala uGPF uyibambile imali yami bengisebenza mina eDilen Hospital sengiphuma ngino 65 bathi angiphume sekushaya isikhathi sokuthi ngiphume ngathi hayi bengise right ukusebenza bathi no njengoba seku 65 nje hamba uma ungaphumi sokubizela amaphoyisa emva kwaloko ke ngaphuma ke mase ngiphumela athi ngicela yonke imali yami ninginika abazi banginike yonke imali yami banginika leyo mali encane ngingakwazi ukuphila ngayo angina medical aid anginalutho angina medical aid istory sami siningi naku nje nala ngisiphethe incwadi side uhlala nobani ekhaya ma ngihlala naba umndeni wami ngihlala nomndeni wami wonke mina nginengane ezu5 sezindala sezinezingane nazo sisathenga nje nobaba wabo ubaba wabo wasithengela ubusathenga umuzi sihlala nabo bonke ngokomthetho kodwa ke abanye abantwana njengentombazane ayikho manje iyasebenza bayasebenza abanye abekho angihlali nabo izingane zabo kodwa zikumina ngoba abazithola abazukulu abatholwe kobaba abanye manje umasipala waseMaritzburg yebo umsunduzi yona Maritzburg umsunduzi yebo unyusa ama rate yebo ngikuphulela imali nje inkulu nama rate ndlami incane ixubile ichume namakhelwane mina ngagcine ngikhokha u258 umakhelwane nekhokha u216 kodwa manje mina sengijika kufuna ukuthi ngikhokhe u600 ngingedwa mangithi ngiyabuza ukuthi why ikhuphuka njalo bathi ayikhuphuka iminyaka yonke ngibabuze why ikhuphuka iminyaka yonke ngoba akukho abasenzela kona abenzi lutho ayikho into abasenzela yona izingane ziyagibela izikola zikho nje abazukulu bami bayagibela abafunda koLin Park ko EPS kubafunda endaweni ezihlukene kodwa manje ayikho into abasenzela yona kodwa kufunela njalo bathi ama rate akhuphuka iminyaka yonke angiyazi imali yama rate uthi ishona ngalaphi sinenkinga nje enkulu kumasipala waseMsunduzi mangithi mhlawumbe uthi uyabuza bavele bangibizela ama security kuthiwa ngiphume emva kwaloko kwesisikhathi ngiyangena udaba lami nje njalo ukuthi hayi oya kulela office uyakulela zonke izinsuku le njalo ngingena kulela office kuleli awukazi uhlangane nomeya umeya ngeke ngaya kokuqala kameya ngafika ngathi ngizocela ukubonana nomeya kwathiwa kwenziwe appointment ngayenza appointment ayikazi ibuya impendulo ngelinye ilanga ngahamba nje ngayongena eofficeini lakhe ngafike ngathi hayi angisaphumi kwathi makushaya u4 bathi hayi sesishayile isikhathi manje mama aphuma ngathi hayi angiyindawo nje impela mangabe ngivalele ugesi angizoya ndawo bangilandela security ngayichaza security yomntanami angive ngila ngoba ngithanda ngikubuhlungu enhlizweni yami hayi bangivulela ke ngaleso sikhathi kwakuse ngo2018 noma kwako2018 bangivulela ngalo langa ngaphinda ke futhi njengoba ngithi ngaya futhi kameya njengoba ngithi ke ngangithatha umphakathi uthi umphakathi iyanga kameya bafike ke lapho la ngithi ngabuya ke sengivuvukeleke ngoba babengangishaya ukuthi kubona umphakathi babengiphusha engiphushe kwazi kwanqamuka umshanelo wanqamukela lengalweni nomlenze kwathwala ukuthi umlenze nawo mengiphusha kade ngangiphethe izinkuni ngangithi mangigcinezela ukhuni kanje bafike balidonse wanyela umlenze kwakuvuke idolo nengalo ngala ngiyaya njalo kame udaba lami nakhona lifakiwe bengigcine ngikhulumene no-speaker wakhona wangithumela futhi naye wathi ngiye khona kulama office ngakulama office lusabanjiwe nje zonke isikhathi lungenile kusukela no2017 kuzoba imanje lukhona bayalwazi yazi elibhlungu kwindaba yakho wema ukuthi iphutha lakho umasipala yebo iphutha lakhe but manje awufuni futhi ukulibona iphutha ukuthi banephutha kunalokho baqhubeka bakuhlukumeza bayangihlukumeza kakhulu ngihlukumezeke kakhulu nje angazi ukuthi ngingathini ngoba ngihlukumezeke kakhulu empilweni yami hlukunyezwa umasipala
umnyango nje yahulumeni ngoba naka health ngiphume ngihlukumezekile ade ngisebenza khona usazi ube ngicharger ngithi abathengi nawe ama case number naye kumasipala ke naye nangu GPF ke sengiphuma ngacela ukuthi ngoba selingihlukumezekile ngicela ninginike yonke imali yami ukuze ngikwazi ukuthi ngovula mhlamba amabhizinisi ngakhe ngoba ngisedolobheni ngiqashise mhlamba noma omuzukulu wami ubethi mongathenga uber gogo mhlambe ngakwazi ukuthi mhlambe sithole namasente imali yami bayibambile ngidingile nayi case ikhona bengikhona ngoOctober ngiyamsila incwadi kodwa nje ngoba ufika ufake ilokuzana ukuthi ucela usizo bekodwa bangaqhubeki bathathe nje incwadi zikhona ka GPF nje ngiyayidinga imali yami ngoba ngikwazi ukuthi banginike inzalo yemali yami sekweyabo sebelinde ngife kuphela kube sekuyaphela ngala umasipala uthatha umuzi ngala uGPF uthatha imali yami umnotho wami nje ngo 2022 ngike ngashonela umzukulu wami esethatha umuntu wamakunda ayiphuzisa wona ngoba ayehlupheka ngakwazi ukumsiza ngokwanele August nje bengcwaba umzukulu wami wemfana omdala no 19 years akade efunda ngoba nganayo imali ukuthi kade eseyile kothisha esikoleni wayosho ukuthi wangena ema-drugs nakasathandi wathola ukuthi mangiya kuma-social worker sihamba naye sicela ukuthi singasizakala kanjani ama-social worker athi angeke kakasani bathi bona ba-private kuyakhokhwa abakwazi ukuthi bangasisiza ngagcina nje sengize ngamlusa umzukulu wami ngoba uGPF imali yami uyibambile akafuni ukunginika imali yami ukuze ngikwazi ukusiza umndeni wami ngala umasipala uyawuthatha umuzi ngako ngisukuma ngoba kusho ukuthi mangifa lezi ingane zizophuma futhi zingasenandawo kodwa imali yami ikhona ka GPF mangishona bayidla ngala bathatha umuzi shithi into nohulumeni phakathi nje qedile ukuthi kuhlukumeza imele nawe nje ngihlukumeze kakhulu kusasukela emsebenzini ngathi ngifunda ngithi ngizama ukuqhubeka basimisa lo ma cases isihambe sasakhathala ko bargaining council angazi ukuthi ngachaza ngithini emsebenzini bekade ngingena ngiphuma nakhona ko HR ngizama ukulungisa impilo yami kodwa nje akukho la uthi mawuthi nanku inkinga yami bese yalungiswa kuye kuthiwa ngishiya ifone number so bese kufonele nama union yonke into kuze kube manje nje angikaze ngize ngiphumule kubhlungu gogo yabo kubhlungu umuntu osemdala ngangawe nje uthola ukuthi kulo uhulumeni esikhathi samanje uhlukumeza umuntu esifazana ngangawe ungihlukumeze kakhulu manje angazi ukuthi ngifuna ngiye ngalaphi angazi ukuthi ngifuna ngenze njani ngoba udaba lami ngiyalibika bese bebona ngoba uhulumeni bese bevele liyanyathela yonke indawo la ngena khona balinyathela nje balishutheke yonke indawo ungasikhombisa ama-document lawo sibone mhlawumbe uthini la yebo iwona lawo izo zonke nje izincwadi la ilanga ngishaye khona ngangivuvukela nanti idolo nje lalivuvukele ingalo le yayivuvukela ihlaza abemshayeli ugogo la ama-pictures nje banibona nje ama-bruises nanga ayakhomba shawa ama-security ase-City Hall akwama-security la oqala kodwa bona babe ngiphuca izinto zami ngoba ngangihlela emgaqweni ngihamba nengane abantu babejikijela abajikijela amakhekhe abajikijelani abanye babejikijela ngisho imali manje mase ngisafika ngisabasa bathatha lezi zinto bathi ugogo ohlanyayo manje ngibagxosheke nami ngilandela babethatha iy'nkuni zami ngithi ngiyanyathela mabedonsa ukhuni umlezo ovuvukaliswe ukuthi mangithi iy'nkuni zami abayiyeke bavele badonse ngala yayivuvukaliswe ingalo lo ngiphusha akwazi kwanqamuka umshayeli. Okay, usuwabhala nomvikelo womphakathi? Sengabhala la kulokhuzana konke nomvikelo womphakathi ngisengake ngaye liyaziwa lapha phezulu lapha liyaziwa udaba lami balinyathelile nabo. Bayalazi ngamvikelo womphakathi. Okay. Zikhona nencwadi ezinye zakhona nje. Ama statement lawa ama bill aphi? Lana nje ikhona la baze la basho ukuthi ene kune dispute kwangafanele ngivalele ngishaya ilokhuzana kodwa bayaqhubeka bangivalela amanzi. Okay, yes. Nakla iphonto loqala account holder has a dispute with their water bills. Her query is under investigation with the water section. Please do not disconnect the services. Kindly put a hold on her water account
Okay, ngibona ke le statement esihighlight la le point form. Okay, iyo le gogo. Nasi kade ngigcine sesiyilana ke isikweleti angazi manje sesiyubani. Now total due is 97,678 rand 42 cents. Nasi isikweletu sikagogo. Kuthiwa akasikhokhe ke sala mabhili lawo. Esiphuma kumsunduzi municipality invoice yakhona le. Gogo ufuneka ikhokhe. Njengoba nagogo echaza ke la ukuthi imali yakhona ifike kanjani la. Ntombi endala. Usubonile ubunzima. Kakhulu. Ngoba kuqala ukuthi umsunduze ngiqale kade ngiseka Department of Health usazi nayo bengishaja nginazi incwadi nama case number kodwa abazi bayibuyisa imali yami. Uhulumeni nenkinga nawe nje. Ila siqale khona ke la. Saqala singaka sisaqala. Base bethi angibhala incwadi ke nansi incwadi ngayibhala. Base beyikhipha ke naku la bayikhipha la bayimayinaza isikweleti sabuyela endaweni right. Kuthe la ngomhla ka 30 June yabuya manje futhi sibuyele isiningi kakhulu ingasafani nalena eyingcono le. Gogo ngoba isitori sakho uyasazi nje yini bengakusiza ngempela emkhandleni ngephutha lawo phela iphutha lenziwa abantu bemela umkhandlu kuyibona babesebenza emkhandlweni. Kusho manje i-department inkulu akasekho kwazi ukusilungisa leli phutha likhulu kakhulu akasekho ngoba selineyinkinga eziningi akasekho ongakwazi ukuthi alilungise. Manje futhi maye ngasekho ufuneka alilungise ukuthi ufuneke wena ke ube mina nezingane ke into ebhlungu kakhulu ngoba ngangobe bavalela mina ugesi ngoba mina ngiyakwazi nokuthi ngiye lapha ehlathini ngitheze. Manje izingane ziyafunda ugesi khona umfana one IT uyadinga ukuthi enakhanda ama computer abantu ama client akasabaleka. Ukhona omunye owenza iphotograph uyabuya ufuna ukuedit izithombe akakwazi ukuthi aqhubeke ngaphandle ukuthi ahambe ecela emzini abantu ahambe ekhokhe lapha ekhokha khona. Ngingcono mina ugesi manganawe ngiyakwazi ukuphila nginankinga kodwa abantwana kakhulukazi bona bashaya mina bese kuthinteka izingane. Isifiso sami ukuthi ngithole indawo lapho kuzofike kubonakala ukuthi ubani onephutha manginephutha ngikwazi ukuyixotsela mabe ngijezisa ngaleyo ndlela ngikwazi ukuthi ngibone ukuthi mhlambe ngingatsheleka kubana ngisize kuphela. Ngifisa ukuthi nje kube khona indawo ezophenya kubonakala makuyimina nginephutha bese kuyabona ukuthi hayi gogo unephutha bese ngibona ukuthi yini engayenza hayi ukuthi bafike banqamula izinto zami. Sasibheka okhethweni gogo siyovotela uhulumeni. Yebo. Uthini wakho umbono uyavota uthini? Abalekele ivoti gogo. Iyona into mina ebaluleke kakhulu kumina njengobona ngigijima ngoba kuyokhethweni ukuthi enhlizweni yami kufanele ngabe kuyaqambe kuyokhethweni sesike sahlala saxoxa ngoba angiphikisane nokuthi kuvotwe. Akekho futhi engumzondayo. Kodwa indlela esiphila ngayo ngoba thina basibeka ngaphandle singaphandle bona bangaphakathi manje na bayasihlukumeza. Ngifisa ukuthi mhlambe ngoba bafe bashaya imithetho yokubamba inkunzi ukuthi bathathe imali yethu. Ngifisa ukuthi baqambe kuyangena okhethweni sesike sahlala mhlambe kwaxoxa ukuthi ngenzeka kanjani ukuthi thina somphakathi thina singacindezeleki nathi sikwazi ukuthi njengoba somphakathi nathi sibe nezwi ngoba manje basivala umlomo ukwazi ukukhuluma kwazi ukwenza lutho. Ngiyafisa nje ukuthi engathiwa kungenzeka kanjani ukuthi makuzoyo okhethweni kuyahlalwe phansi kuxoxa ukuthi kuyini ukuphatha kona nje ukuphatha nje. Okay. No, gogo siyabonga ngaluzwe udaba lakho lobhlungu. Yebo. Sizozama sibona ukuthi mhlambe siyamxhombana ukuthi singabathola ngale kulo masipala. Yebo. Bake basiphendulele ukuthi bazini ngodaba lakho nokuthi lokephi makuthi bayalwazi balisebenza. Yebo. South Africa kuyadumaza lokho baningi abantu abakhala ngendaba zokunyusa ama rate. Thina sivela kankomonye uphorishike le emakhaya into zama rate asisazi nje. Kodwa la abahlala esilungeni bayakhala ukuthi yebo emkhandlweni nje eminye eminingi vele nje ama rate abanyuswe bangabe sazi nabo ukuthi isikweletu esingaka sesikhokha ngani why size sinyuse sifike la sikhona. Ugogo ke naye uyi-exemplar abantu abanjengalabo njengoba naye ethe akayifikele okhozi nezofuna thina sesitholileke walibika udaba lwakhe. Nawe lapha ekhaya mhlawumbe unenkinga njengale mhlawumbe nomasipala wakho mhlawumbe ungavela nawe ulibike udaba kuke kubonakala mhlawumbe ukuthi bangakanani labantu abakhala ngenkinga eyodwa kanje nokuthi uyini umsuka wayo ukuze mhlawumbe ibheke uma kuthi kunabantu abagangayo noma abantu abanezobudedengu uzanye ukuthi bulungiswe ngane zakwethu bekuyilokho nje ngane zakwethu. Siyabonga ngokuqhubeka ngestory sakho.
Yebo, yebo. Siyabonga. Nisale kahle emakhaya.